Empophomeni la engishade khona. Ngicela ukunitshela ukuthi isendaweni enhle enokuthula. Kusemakhaya kodwa umuzi wami wakhiwe kahle. Nje muhle umuzi wami. Ngicela ukukutshela ukuthi indoda yami iloku iqhubekile iya esithenda umuzi usumkhulu kakhulu. Ngize ngiyibuze-ke ngelinye ilanga ngiqonge isibindi. Hawu ngoba baba ubungithembisile nje wathi uzongithengela umuzi osedolobheni njoba ngangicelile. So manje ngibona ubaba uyaqhubeka uyakha lekhaya. Ngaze baba athini ama-plans wakho ngoba phela mina sengize ngayitshela ukuthi njengoba uthe nje enyangeni elandelayo siyaphuma siyohlala edolobheni. Sengize ngayitshela ukuthi iy'ngane zami izofunda esilungwini sihlale edolobheni. Kanti baba ithini into yakhona? Eyakwami indoda-ke uDlamini uSibalikhulu aphendule kuSibalikhulu athi mkami yabona amazwi engangikuthembise wona ngisamile emazwini ami. Ngizokuthengela umuzi osedolobheni. Ukuthi nje mina njengendoda ngiyawuthanda umuzi omkhulu. Bengifisa ukuthi ngiqale ngiqede la egcekeni mase siyaphuma ngenyanga ezayo njoba ngangithembisile ukuthi sizohamba siyohlala edolobheni. Ngikuthengele umuzi oseduze nolwandle. Ake ngempela indoda yami ithembeke ngalesikhathi eyayithembise ngakhona. Ingithengele omuhle umuzi lo. Hey ngicela ukukutshela ukuthi ngibongile awuSibalikhulu kodwa Dlamini kodwa muntu wami usungaze ungisurprise kanjena. Mina ngithi mhlawumbe sisazohamba siyokhetha imizi kanti wena walalela yonke into engiyithandayo nento engiyifunayo. Wangithengela nasi isingqofu somuzi. Kodwa Sibalikhulu umuntu wami kodwa umuntu wami wazongijabulisa ezweni. Few days later ngilele kwingqovungqovu yomuzi wami. Indoda yami iphumile iyophanda iyosebenza imali iyogaya imali. Kukhala ucingo-ke ngisalele ngisarelaxile kanjalo. Ayisho ukuthi sengivukile-ke mangabe ngilibamba kucingo. Hawu umalume wendoda yami emakhaya uthi ucela ukuthi azongibona ngaphambi kwakusasa. Hawu sengiyambuza ukuthi mhlawumbe kuzomela ukuthi ngifike ngizolungisa ukudla ngiphekele umndeni uzobe ukhona yena omunye umndeni. Athi umalume yebo uzobe ukhona omunye umndeni. Angibofika ngifike early ngifike ngiphekele umndeni. Ake ngempela-ke bafethu njengonkosikazi oshadile, unkosikazi okotizayo ngivuke ekuseni ngiyilungise ngiyicwale. Hayi ngifike-ke emzini bakwethu ngifike Empophomweni. Sho ukuthi Empophomweni kunekhaya la umuzi wethu indoda le yakhe khona mase kuba khona ikhaya lihlala khona omalume kuyilona ikhaya elikhulu. Ngifike bakwethu ngiyakotiza-ke manje lekhaya elikhulu ngiyaphaka ngiphakela umndeni. Yabona nje kugcwele vele khona omalume khona amadoda kuphela understand. Ngiwaphakele ngitsheshisa amadoda khona udaba olukhulu azolidingida. So bebefuna ukuthi ngibe khona ngizobasiza njengomakoti umakoti omdala walekhaya. Sengiqedile ukotiza sebengicelile bathi bacela ngihambe ngiyohlala kuRawundi. Bazothumela umalume omdala kukhona afuna ukuthi angilume indlebe ngakho. Sho ukuthi umalume omdala uyena okhona la koSibalikhulu esekuyena umuntu omdala. Sho ukuthi welamana nomama kamnyeni wami uSibalikhulu. Sho nje sekuyena owengamele kuyena othatha izinqumo okuyena okhuluma nathi. Hayike afike kumalume uSibalikhulu omkhulu-ke sesihleli-ke laphayana kuRawundi lekuthiwa uzocela ukungiluma khona indlebe. uSibalikhulu-ke angitshela ukuthi indoda yami uDlamini uSibalikhulu usefisa ukuthatha unkosikazi wesibili ngoba umuzi lo semakhaya uhleli wodwa futhi yena uyindoda ethanda ukuthi ibe nabantwana abaningi nje ifuna ukuba nomndeni omkhulu. So that's why wasebenza kanzima empilweni yakhe wakha umuzi omkhulu vele bekuyiphupho lakhe kusukela esemncane. Ngihluleke ukuyibamba mangabe uSibalikhulu eqeda ukukhuluma ngakho wakhuluma ngamlalela ngisukume ngime ngeenyawo. Ngiyaxolisa Sibalikhulu kodwa mina noDlamini asikaze savumelana ngalokho. Akaze ngitshela ukuthi ufuna omunye unkosikazi. Akaze ngitshele nje ukuthi ngikohamba kuhambe afuna omunye unkosikazi. Ngiyaxolisa Sibalikhulu lesicelo sicela kumina sikhulu kakhulu angikwazi ukusithatha. Lesicelo songitshela khona sona si too much. Angifuna omunye umfazi ozongena azomosha izinto zami emzini wami.
aphendule kumalume, inkosikazi wakosibalukhulu, wena Mandosi, ngizocela ukuthi uhambe uyolicabanga kahle lo daba endlini, because indodana yethu iyakuprovide ngayo yonke into oyifunayo, akukho shoda ngakho. Ucabange nawe uyicabangele imfuno zayo njengoba nayo yenza ezakho izimfuno. Sengifika endlini bafethu, ngiphuma emakhaya laphayana empophomweni. Ngicela ukunitshela ukuthi ngafika ekhaya nje ngijabhile, umoya wami uphukile. Yazi ngithi ngiyazama ukucabanga, ngiyazama ukuthi ngicabange lento, hayi inyembezi imane zidilikele. Ngimfaka kanjani omunye umfazi endodeni yami? Indoda yami sengizoyishare mina manje, sengizoshare indoda. Sekuzoba namalanga mina la engilala khona ngedwa, ngingalali nendoda. Indoda yami ibe komunye umfazi. Hayibo, kwangavumi nje ukuthi ngiyivumele lonto, ngiyi-accepte lonto. Cela ukunitshela emva kwesikhathi ngagcine ngivumile, wangena uNumber 2 uMaxulu. Hayi mangabe uMaxulu efika, hayibo uMaxulu umuntu osweet, yabona intombazane eyithobele, understand? Uyithobele, uya-understand ukuthi ungena esithenjweni, akafuni umsindo, unama-boundaries akhe naye awadwebayo ukuthi nje akafuni ukuthi oqif nani. Hayi sizwane-ke manje noMaxulu, sizwane, hayibo sesiyafonelana. Hayibo sesiyazwana, sesabangani noMaxulu, siyazwana nje impela, siyaxoxa. Futhi uyabona lento yethu ukuthi ayiphoqiwe, akusiyo amanga, understand? Siyazwana nje kahle kakhulu. Kanti thina sibhizi nje, sakhumuzi wakhona la kosibalukhulu mina noMaxulu. Kanti ubaba une-2K, i-2000 abhizi nalo, ajola nayo. Phela mina noMaxulu nje sabakhosikazi nje, akathusa uMaxulu, akekho muhle ukuthi mhlawumbe isibhaxu sokuthusa nje siyayilinganela, into ethusayo ngayo. Kanti ubaba ubhizi ngengane encane, i-2K le, into encane. Cela ukukutshela ukuthi i-2K likhuluma nomawalo, i-2K leli uJumaima. Litshela umawalo ukuthi ayi ma ngise-stressini yazi lana. Kunendoda engijola nayo. Indoda enemali lena. Kodwa manje izinto ezenza kumina angisayitholisisi kahle. Athi umama wo mana lapho mntanami, uthe wena ujola nendoda enemali, kusho uma wathi uMama uMamngadi, awungitsheli sonke lesikhathi ukuthi ujola nendoda enemali. Hayi mama, ukuthi phela mama bengakakhona ukuthi ngithole ithuba lokuthi ngixoxele ngale ndoda ngoba phela sisano 6 months kuphela sithandana. Bengithi ngithafuna ukubona mhlawumbe kushawo 8 months sithandana mase ngiyakutshela. uMamngadi athi una 8 months, una 6 months uthandana nendoda enemali, awungitsheli uJumaima ubani igama lalo ndoda. Hey mama, ukuthi akusiyo umuntu othanda izinto, akusiyona umuntu odumile, umuntu nje o professional, yabona ufocus empilweni yakhe kuphela. Athi uMamngadi, Jumaima ubani lo ndoda, ubani lo ndoda? Angicabanga ukuthi mama uzoyazi, lapho ungayigugula, ungasebenzisana ngukhompolotha wami mama, ugugule le ndoda. uMamngadi kaqaleke manje ugugula le ndoda, uyayigugulisha ukuthi ubani le ndoda. Uyathola ukuthi le ndoda izinkunzimalanga yesigwili, i-brain surgeon, inabakhosikazi awu-2. Uyabona imizi, uthi omunye unkosikazi uhlala edolobheni, omunye unkosikazi uhlala empophomeni, kunemizi emihle empophomeni, kunanephuli, kupake ukelo ley'moto. Nje isimo sihle, impilo kuyaphileka, kuphilwa kahle kulomuzi. Ngicela ukukutshela ukuthi uJumaima lapho uyatatazela, uyajuluka ukuthi umama uzobona ukuthi ngithandana nendoda enesithembu, indoda enabafazi abawu-2, ibhizi rivezana nekhekhe lami, rivezana nekhekhe lami, ayiqondisi ngoba ingitshela ukuthi yona isazama ukuthola inyawo zaso kwisithembu because isayintsha kwisithembu. Yabona umseleko ku TV, yabona yaba inspired ngokuba nesithembu, so manje isazama isithembu nayo. Ayi uMamngadi abuye ngoshodi kuJumaima usahleli phansi eMorosi. Mntanami, uyabona lo hleli khona, uhleli phezu kwetshe, uhleli phezu kwemayini. Uyayazi imayini iqobo layo. uJumaima asukume ngomkhulu ushodi. Lalela la mntanami, nansi into esizoyenza. Sesiside isikhathi ngithandana le ndoda, 6 months, into enkulu kabi, ibhizi rivezana nekhekhe lakho. Kwakumele iqondise ukuthi iyakufuna noma ayikufuni, ikwenza uNumber 3 noma ayikwenza uNumber 3. Lalela-ke mntanami, anginangane mina ezoba uNumber 3. Le ndoda le kuzoba eyakho wedwa. Siyahamba kusasa, siye enyangeni ukhehla amanzi. Ukhehla amanzi uzobakhipha bonke labafazi labayana, kuyongena wena kulezi ayithabathaba zomuzi.
Ngiyabonga mama. uJumaima umbone ukuthi ubuyelwe yithembu, siyajabula ukuthi hawu naku ethola isupport. Bekangacabanga ukuthi uma wakho uzomsupporta esithandana nendoda enamakhosikazi amabili nezingane uthela wayeka u-freeway iqobo lwazo, izingane uphithiphithi nje kuloya muzi. Ake ngempela ukusa kwabona uJumaima noMamngadi bafike enyangeni uKhehlemanzi. Awena Khehlemanzi, usigedlemba wendoda, kukhathela umzimba kuphela kodwa injini iphehla amanzi, injini iphilile. Ngithi ngize ngey'nkinga zami Khehlemanzi, kuthiwa uwena kuphela umuntu ongangisiza ngale y'nkinga. So ngithi angizokubikela iy'nkinga zami Khehlemanzi, ungisize. Wena omkhulu, wena umkhulu, injini ayikhathali, injini iphehla umlilo, injini ayigugi, kubane kuba isigedlemba umzimba kuphela. Wena nyanga ekhanyisa komlungu, iy'ndlebe ikhanya ilanga. Hawu wena siqubu somuntu, ububi bakho buhle, ulibhunga eligugile Khehlemanzi. Ake uKhehlemanzi atshela uJumaima ukuthi usengahlala. Hake kuhleliwe-ke manje, kuthuliwe, akekho okhulumayo. uKhehlemanzi uthulile, ubuka uJumaima emehlweni. Useyamtshela kuKhehlemanzi, Jumaima, udaba oze ngalo ngiyalazi. Sebengitshenile abakithi, phela angisiyo uKhehlemanzi mahhala, nguKhehlemanzi umshini uguge ngaphandle, usigedlemba ngaphandle, but injini iphehla umlilo, injini iphehla amanzi. Lalela-ke mntanami, udaba oze ngalo lukanje. Wena uthandana nendoda, indoda enemali, indoda egwilikile. Le ndoda inamakhosikazi amabili. Wena ufuna ukuthi lamakhosikazi amabili aphuma phela empilweni yale ndoda mase ngena wena. Lalela lana-ke mntanami, ngizokunikeza umuthi ozoxhuphuzela isisu, usuze uwayawaya, usuze unomphela. Masukhumula iy'ngubo zakho uyosuza laphaya emlilweni. The time usuza, yabona lo msuzo onukayo okhiphayo, uyakhuluma ukuthi ufuna amakhosikazi aphume, ufuna indoda iwanyanye lamakhosikazi, ufuna indoda ingabe isawafuna lamakhosikazi. Shuku lamakhosikazi uwafakela isichitho. Mase-ke uyasho futhi ukuthi ufuna indoda ibheke wena wedwa, ufuna indoda izwe wena, ufuna indoda ifocuse kuwena, indoda kube eyakho. Nina macele, ninomaxulu, nazo zonke izancinza eyisakhokhoba neyisazosondela, nezinye izancinza eyingasondela endodeni yami. Ngithi ibani nesichitho, inukeleni indoda njengamakaka. Ngithi indoda yami ayiphume kunina, indoda yami ayinganifuni. Eyami le ndoda, eyami le ndoda, usuba likhulu ngowami, usiba likhulu ngowami. Ngithi nje iy'ngane zenu kwasani, yini akunuke nje, kunuka uthuvi, kunuka uthuvi kuphela, ngoba eyami le ndoda. Nenyanga naye yayibekile phansi, ngithi inya Jumaima, khuluma Jumaima. Ngithi eyami le ndoda, ngithi eyami le ndoda, ngithi eyami le ndoda. Ake ngempela empophomweni isebusuku, uMaxulu ulele noSibalikhulu. uSibalikhulu aqale manje ezwe ngathi nje lo nkosikazi unesicefana, unexhifixifi, uyanuka lo nkosikazi. Acikeke nje iyona yonke into nje ngalo nkosikazi uSibalikhulu. Insuku iqhubeke, uSibalikhulu akasafuni nje nokuwabona amakhosikazi akhe, usencamela ngisho nokubhuka sometimes, akasasichithi isikhathi namakhosikazi. Useyafona kuMaxulu, ufonela unkosikazi omdala phela, ufonela mina uMandosi. Mandosi, ngithi ngikuxoxele ngodaba olungangiphethe kahle, sisi wami wasemzini. Hayibo, ubaba akafuni nokuthi angibone la engihambe ngakhona. Akafuni ubaba nje useyanginyanya, ubaba akasangithanda, usehleze nolaka, ngisho kwayingane lapha endlini usecikwa kwayisani. Useyasho nje, ubaba nje akasangifuni. Useze ngesikhathi sokuthi alale endlini, avelana ethi kuyanuka, ahambe, angimazi ukuthi usukuyolala kuphi, noma mhlawumbe usukeze kuwena indadewethu. Sengithi angikukhalele ngoba nazi iy'nkinga. Hayi bandla, iy'nkinga ziyala, ngisho nasemsebenzini ngicela ukukutshela ukuthi izinto zami ayihambi kahle. Angazi mhlawumbe abantu bayabona, ukubona nje mangabe kuwukuthi awukho right emoyeni nasemsebenzini, sho ukuthi awuperformi kahle, because
Ngisho nasemsebenzini ngiyazondwa manje, amabhosi nawo ahleze engithethisa nje, sengiyinto engaperformi kahle nje nasemsebenzini. Nje angi-understand ukuthi lento iy'nkinga zasendlini sezingi-affect-a kakhulu kangaka. Ake nami ngixoxeleke manje nangusisi wethu wasemzini uMaxulu, ngimtshela ukuthi hayibo weMaxulu, nami kunjalo, ubaba kangifuni la engihambe ngakhona, asisazwani kahle nobaba, siyaxabana, ubaba dube azaphume endlini. Izinto ayihambi kahle nje le ekhaya, akuhambi kahle kakhulu. Hayi bakhulume komama ukuthi hayi engathi kuzomele-ke sibambe ibhandi indoda yethu siyibeke emthandazweni ngoba sengaphezulu kwamandla ethu lokhu. uJumaima ubambe umhlangano noSibalikhulu e-restaurant bazoxoxa. Phela manje Sibalikhulu bengithi angibuze, my future husband, mnyeni wami we-future, bengithi angibuze ukuthi iy'thembiso lozo wangithembisa zona ukuthi wena uzokhipha labafazi ngoba usabathandi, mase ngena mina oyinhliziyo yakho omthandayo, sizohlala mina nawe, sakho umndeni mina nawe. Ngithi angibuze nje Sibalikhulu ukuthi ngaba amapulani ami kanjani ngoba phela iy'nsuku ziyahamba, ubhizi udlibizana nekhekhe lami, kodwa nje Sibalikhulu angiwuboni umehluko, angiyiboni inqubekela phambili Sibalikhulu. Aphendule kuSibalikhulu, phendula uJumaima. Wena Jumaima, inkulu inkinga engibhekene nayo. Yabona lapho number 1 mina naye sishadile in community of property. If ngiyamdivorce, ngibone ngathi ngizolahlekelwa yonke into, silahlekelwe nalo muze kumele sihlale kuwona mina nawe. So udaba engalazi ngizolithini. Uyazi ukuthini phela weSibalikhulu, lulula kakhulu-ke lo daba ongitshela lona. Very simple. Very simple. Angithi wena uthi lapha ekhaya kwakho vele senginongazwani, niyahilizisana. Kunganjani-ke muntu wami uSibalikhulu, indoda enhle ukudlula wonke amadoda, uDlamini madoda, inqokonqoko yendoda. Kunganjani inqokonqoko yami ubuyele lapha kumamkhulu ebafazini bakho, umtshela ukuthi uney'nkinga zikaSalsi. So uSalsi ufuna ukudla kwasani. So manje nje useyinkingeni, unalo nkinga. So manje ucabanga ukuthi kunganjani but ni divorce ukuze akwazi ukukhipha impesheni, agcine impesheni yakhe nazinto azi-ownayo ngoba uSalsi masedla uzodla kwasani. Ni divorce mase niyashada futhi niphinde nishade out of community of property. Mase nishada out of community of property nizoba necontract yenu or iwill ukuthi okwami okwakho, mengifa okwami okwakho, kodwa nje contractually nibe nje out of community of property. Mase kuthi number 2 angingeni ke yakhe ngoba loyo illegally married to you Sibalikhulu. Illegally married ukuthi nje umacele umandosi nawe uyilungele, kodwa nje illegally married ngoba umshado wakho nonkosikazi oqala umshado lo uthi nishade nobabili. Kwakumele ukuthi before angene lo number 2 ahambe number 1 amboshintsha umshado kube umshado ozokhona ukuthi accommodate amakhosikazi alandelayo. So for now xosha lento, umtshela ukuthi wena mina nawe sahlaba izinkukhu sathela izinyongo, but you are illegally married to me, we are not married. Even noma uye enkantolo umacele umandosi angakwazi ukuthi akusuwishe wena ngoba wena illegally married, uyifakile la kulomuzi. Kusho uJumaima. Ake ngicela ukunitshela ke mina njengonkosikazi oqala ngifonela uMaxulu. WeMaxulu, yazi ubaba ukuthi usekhulumile nami la, wangitshela ukuthi njengoba ehleze umuntu onolaka engenasikhathi nathi ehleze ecikekile, it's because uyabona ukuthi uzoluza umndeni wakho omuhle kanje. Wangitshela ubaba ukuthi uyasithanda inkinga zakhe njengoba enebhizinisi lakhe uSarsi uthukolota amamiliyoni ubaba angeka khona ukuthi awakhave. So ubaba udecide ukuthi ngcono sidivorce ukuze ngikwazi ukukhipha impesheni yami nezinto zami, sidivorce mase ke siyashada again, base shada out of community of property. Hayi ke babazizwe bengcono ke omama bafile nje better ukuthi indoda yabi yabathanda ukuthi inama financial problems. Kanti okukhulu iMax Seza, indoda le
uDlamini uSibalikhulu ehlohlwa isancinza sakhe uJumaima wathengisa umuzi lwasedolobheni ngihleli phakathi. Ngakhishwa mina ney'ngane zami ngihleli phakathi ngathi ngiyabuyela le ngafica le unumber 2 uxoshiwe nakhona sekufakwe ingidi enkulu. Guess what-ke uJumaima umuntu esasingazi nokuthi ukhona uya-exista ebesingazi ukuthi ujona nendoda yethu uyena owamuva ini kuloya muzi wethu osempophomeni. Ila kwaqala khona iy'nkinga. Iy'nkinga zakhona ayi-affectanga thina amakhosikazi kuphela kodwa za-affecta nabantwana. Iy'nkinga umuzi wethu wadlibhika wadlibhizeka waphela phambi kobuso bethu la singenawo amandla okuthi siwufikse khona. Yo ngiyakusaba mina ukuchitha kwendoda. Indoda mangabe iphuma iyokhohlisa omunye umuntu wesifazane lapha ngaphandle ithi ngiyakuthanda yona itshela ukuthi iyoshaya idlule kanti ayazi ukuthi idonsela amanzi ngomsele ukuthi izomosha iyonakalise ikhaya lalo esilakhe kanzima. Ngizocela ukuthi nibheke-ke u-episode 2 ngoba u-episode 2 uzongena njengakudala lokhu uqalazile mhlawumbe kusasa uzobe usuphumile nje uzoba khona on Facebook uphinde ube khona nakhona laphayana on YouTube. Okwamanje nje family ngizocela ukuthi nisifollowishe to all social media platforms. Buzz SA siyanithanda kakhulu.